Ngizosho nje into ukuthi mina ngeke ngize ngisakwazi cause njengamanje nami sengizamile ukuthi ngikhohlwe ngokwempilo cause uma wakho mfethu izinto azisho azange nami zingiphathe kahle wagcina engisongela uma wakho esho zonke izinto azithandayo. Ngathi uma ngimbuza ukuthi wena uyasazi yini isitori wathi akadingi nanokuthi uzuze usazi isitori cause wena uyingane yakhe. Kodwa uma bengisangakhuluma noma ngibese isitori sami ngichazele understand naye. Inkinga lento kuzothanda ukuba nzima kakhulu cause mina manje nami sengimove on nempilo cause bese ngazi ukuthi indaba yami nawe isiphelile and angiboni ukuthi kusazophinde kube right. Kodwa nje mina ngisakuthanda ngenze njani? Lento kuzothanda ukuba nzima kakhulu cause manje sengithandana nomuntu onesibhamu manje lento angazi uma ukuthi ngathi uyasithola uyasibamba sesindawoni ukuthi angenze kanjani. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami uStifuza Dlanga Mandezulu. So-ke sivakashelwe namhlanje nakanjani le nsizwa engihleli naye. Ukhona lo muntu special enhlizweni yakhe awusafisa ukuthi bazame futhi ukuxoxisana ngendaba zabo zothando. Kodwa-ke angazi noma sizowina noma cha. Sike sibuke nje ukuthi kuzogcina kuphi. Sabona njani? Unjani ngiyaphila? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Indaba imnandi ngamehlo. Ngicela ulithi ubuyibhekise emuva. Ngiyabonga. Oba isibongo? Ntobela isibongo. Usukaphi kuphi ekhaya? Imlazi kaBP. Emakhaya? Emakhaya eSendwed. Oh, okay. Ukhulele kuphi? Angikhulile khona eMlazi. Okay. Ngicela ukwazi-ke nge-relationship yakho yakudala. Beniphathene kanjani nalomuntu ofisa usimbuyelana naye? Besiphathene kahle kuwukuthi yena wasewabona abanye. Okay. Leyo nto egcina sesihlukana. Bese nesikhathi esingakanani nithandana? Besino 4 years sithandana na. 4. Yebo. Oh, all right. So ngaleso sikhathi wamthola single noma ukhona umuntu akutshengisa yena omazela yena? Wayesengile mayesho yena. Wena? Nami ngangisengile sesikhathi. Nawe wawusingle? Kunjani. Okay, kulungile. So-ke nahlanganisa uthando lwenu-ke lahlangana naphathana kahle na-right. Inkinga-ke iqale kuphi nize nifike ekuthenini nahlukana? Inkinga iqale ekutheni lo muntu engisana naye mdala nginami ngokweminyaka. Okay. Ya manje mhlambe nje ukushiya kangakanani? Ngishiya ngeminyaka eminingi kakhulu. Mningi? Yebo. Kodwa ngeke aze akuzale? Hlapha ngangizala. Awudayi futhi angiboni sangizala. Ngamdala ngaleyo ndlela. Why wakhetha umuntu omdala? Ya ukuthi uyena wasewangichaza ngiqala umbone efike ezovashela umngani kamahle kahle. Oh, okay. So mhlambe ngabe uyilo muntu omdala kodwa ongabonisi ukuthi ukhulile yena. Bangabonisa umdala yena. Oh, okay. Mhlambe ngabe unazi ingane beyazazi mhlambe ezinye zazo uyakwazi ukukhuluma nazo? Iy'ngane akanazo wathi mina akanazo iy'ngane. Okay. So mayifikile ezovakashela uma wena usuyambona kwase kwenzakalani? Ngase ngambona kanti naye vele ngathi khona into enenhloso ngami. Indlela ngimbona ngayo mina. Aseyena mina. So uma akanathisanga lutho ekuhlanganeni kwenu nje? Lutho ayikho into ayinosisa uma ngokulokhu yakho. Oh, all right. So-ke iyasithini into? Shuthi phela-ke uma wathola ngendlela athola ngayo ukuthi ngithanda nomngane wakhe. Wabona ukuthi ngingcono ngishiye ngoba uthi ngimncane yena mdala kunami. Mhlambe ongenzeka ukuthi uma wambuza ukuthi kwenzakalani why nengane yami? Yebo ngiyacabanga. Mhlambe baxabana. Yebo. So wayeselikhipha yini igama lokuthi ihlukanani noma nje wavele wasuka eduze kwakho? Awavele wangishiya nje wahamba wangasho lutho. Wambheka? Wangazama ukumbheka. Okay. Yo, so manje inkinga-ke phakathi kwakho nomana-ke manje nasi niphathana kanjani? Because ngiyazi ukuthi nakanjani akabange saba nalento ayinayo ngawe enhlizweni yakhe because vele uyakuzala umntwana wakhe and I'm sure uyakuthanda. Nase niqhelelana kangakanani mekuthi niyaqhelelana mhlambe mekuthi nanijwayele ukuxoxa
kwastophisha yini ukuxoxa indlela esikuphatha ngayo iyahluka na kwindlela ayesikuphatha ngayo usutholile esetholile yena ukuthi uthana nomngane wakhe? Indlela engiphatha ngayo ayibanga yinhle ngoba izinto zaqala ukushintsha endlini seqala esandukwazi usinathana nomngane wakhe. Izinto zathi ukushintsha kancane endlini ngoba esengasangikhulumisi. Asengasafani sekuqaleni. Oh, okay. Eish, waxolisa kodwa? Bangazama ukuxolisa. Akalamukela ngixolo lakho? Lutho akalamukela. So, senesikhathi singanani nahlukana? I think 3 years back. 3? Why ufuna ukubuyela emuva ngoba phela ubusukwazile ukuphila iminyaka ewu3 ngaphandle kwakhe? Why ufuna ukubuyela kuyena futhi? Ukuthi le muntu ngiyamthanda manje bengisifisa ukuthi ngibuyele naye futhi osibili. So ukumthanda kwakho ufuna kugcine sonke siyazi ukuthi masingena kuma relationships soke sinokuthi siyophelela emshadweni. So wena mawuthi uyamthanda ufuna ugcine kuphi? Ufuna uthando lweni lube njani ekuhambeni kwesikhathi? Ufuna uthando lwethi umisele ngokumshada? Bengimisa ukuthi ngimshade ngimenzele yonke into abuka kwami. Yo, what if yena unomuntu wakhe manje? Angafuni nje futhi ukuthi aphazanyiswe nje kuyena. Lokho bengabuye sikukhulume-ke lokho okunye. Okay. So mase nomuntu wakhe kulungile usafuna ukubuyelana noma kunjalo naye. Kulungile TV vele ngimlande sibone ukuthi sizogcina kanjani. Ngiyacela sisondezelene. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esibizwa ngokuthi Love Back. So-ke udadewethu uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi sophuma la sesismile njengazo zonke ezinye izingane because mina ngazi ukuthi uthando lumanqoba kodwa-ke asazi asike sibuke sizogcina sabona kunjani? Yebo sesinjani? Ngiyaphila manje. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuthi uma bani ukuphi futhi emakhaya? Igama lami nguMbali wakasithole emakhaya ami kuse-Endwedwe. UJobe kaMatshana. Yebo. Alright, uyamazi ubhuti engihleli naye? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Ngingasho ukuthi ngimazela ingane kamngani wami. Oh, okay. Umazi nje ukuthi ingane nje kamngani wakho kuphelela lapho. Ngingasho. Kwenzakalani ongilandisi? Noma kwakho kwenzakalani? Ngingasho nje sisingithi kona kwakuyingane kamngani wami but kwagcina sekuhamba kuba khona nezinto esizenzayo ezisijabulisayo nathi. What happened? Ngingasho ukuthi shuthi anganoma ngizothi naye umntwana wabuya wangithanda because nami ngagcina sengizizwa nginama-feelings ngaye. Okay. Wangasabi nje ukuthi umnganami meke wathola mhlambe umngani bethu busengcupheni? Kona angifuni ungasho ngangisaba because wayeseke waba nokusola yabo okuthizeni. Okay, wakubuza? No, akazange angibuze, wathula shuthi walokhane ebuza kubanye abantu yabo. Melokhane ebuza kubanye abantu shuthi labantu bamtshela ukuthi hayi no, iyona lento lena wena oyibonayo. Okay. Yes. So shuthi nani ngafihlile kuyikonke nani fihlele umngane wakho kuphela? Yes. Oh, all right. So ke wabhala-ke uhlelo lithi Love Back. Ufisa nje ukukhulumisana nawe ekubuka nihleli phansi ningajahile ndawo. So ngicela umuphi isikhathi sakho umlaleli uthina afisa ukisho kuwena. Yebo. Ngicela sikhulumisane naye. Njani bani? Ngiyaphila le nto kanjani? Ngiyaphila nami. Namhlanje ngibhalele ihlelo ukuthi bengisifisa ukuthi sibuyelane futhi kule nto esasizama ekuqaleni 3 years ago. Yes. Manje bengisifisa ukuthi lapho ngingasamukela isicelo sami sengisicelayo. Lindo ngingasho ngithi mina isicelo sakho sizothanda ukuba nzima kakhulu because ngiyathemba ukuthi uyazi ukuthi mina nawe besingasaxhumani sesingasathulani nangey'ngcingo ngesimo sokuthi uma wakho ugcine se-found out ukuthi mina nawe kunento esiyenzayo.
So that's why ngidecide ukuthatha isinqumo sokuthi ngishintshe inamba cause uma wakho wangisendela ngisho ama-message, wangibiza, wangihlalisa phansi e-town wathi ucela ukuthi bandla ngimhlukanele nawe cause unosamncane. Ngobi uzalo kodwa indaba yamahamba esingayibeka eceleni siqhubele into eseceleni nazo. Ngizosho nje into ukuthi mina ngeke ngize ngisakwazi cause njengamanje nami sengizamile ukuthi ngikhohlwe ngokwempilo cause uma wakho mfethu izinto azisho azange nami zingiphathe kahle, wagcine engisongela uma wakho esho zonke izinto azithandayo. Ngathi uma ngimbuza ukuthi wena uyasazi yini isitori, wathi akadingi nanokuthi uzuzasazi isitori cause wena uyingane yakhe. Kodwa uma bengisangakhuluma nawe uma ngimese isicelo sami ngichazele understand naye. Inkinga lento kuzothanda ukuba nzima kakhulu cause mina manje nami sengimove on nempilo cause bese ngazi ukuthi indaba yami nawe isiphelile and angiboni ukuthi kusazophinde kube right. Kodwa nje mina ngisakuthanda ngenze njani? Lento kuzothanda ukuba nzima kakhulu cause manje sengithandana nomuntu onesibhamu manje lento angazi uma ukuthi ngathi uyasithola uyasibamba sesindawoni ukuthi angenze kanjani. Ngisho ngobi uzalokho manje mhlawumbe ayikho indlela besingenza ngayo ukuthi sigcine sikwazi ukubuyelelana njengasekuqaleni. Njengoba ngichaza nje lento ukuthi even ngisho ifoni yami uma ngiphuma ngihamba ngiya somewhere else fanele ngimfonele umuntu wami ngimtshele ngimreportele ukuthi ngiyakephi ngenza ini ngasikhathi sini. So ufuna nje into ezokubuyelanisa naye? Hayi singasho nje ukuthi okwamanje hayi ngeke ngize ngikwazi cause sekuningi kakhulu imali indona wangicela wanginxusa wathi inkinga ingane yakhe isayincane isanekusasa ngingayimosheli ikusasa layo, wangisho nje ngayo yonke indlela ayithandayo. So that's why nami ngathatha isinqumo sokuthi ngiphume kulindonga. So ubungani beni sobaphela? Umngani bami nomama ngangokube nomngani bami nomama asisazwani kahle, asisazwani nje, that's all. Oh, so ufila kanjani-ke ngisho njalo? Ngifila bad kakhulu ngoba bengimthanda. Bengayitshela ukuthi mhlawumbe yena angase enze into kanje ukuthi agcine sengala nje benza. Okay. Kuyazwakala. Ngiyabonga kakhulu kodwa isikhathi sakho, ngiyabonga ukuthi ufikile wangihlonipha wangilalela ukuthi ngithini. Ngiyabonga. I'm sorry ke into ukuthi phumelelanga bese kucela uyachaza ukuthi indlela uma wakho akhuluma ngayo naye akafisi ukuthi ngibuyele emuva. So angazi mhlambe uzokwazi ukudlulisa lokho kancane kancane kuwena, mhlambe uzigcina uzothola umunye umuntu angazi, but zama cause uyachaza ukuthi ngeke kusenzeka. Ngiyaxolisa. Yebo ngiyabonga ayikho inkinga. Uma lapha ekhaya asikwazanga ke ukuthi siphumelele lokho cause chazile kusisi ukuthi ngeke indlela uma kalinto yakhuluma ngayo naye is not make sure, and uyachaza namanje ukuthi usenomuntu wakhe. So nje akusekho lula, ngeke kusenzeka, hayi namhlanje hayi kusasa, mhlambe ke ngeminyaka eminye ezayo angazi ukuthi mngana, kodwa nje uyachaza ukuthi ngeke kusenzeka bakithi. So asiwinanga, kodwa ke ukuthi asiwinanga namhlanje it doesn't mean ukuthi kusasa ngeke size siwine inhlobo. Uthando lunganqoba nani niyazi. Ngiyacela singakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, share, ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.